said the wop out the loop out the lot bamboo, said the bap bap boogie the boo. Yazi webafo, bengicabanga la. Ngoba ngathi ukudla kuyasiphelela, bengicabanga ukuthi uye lapha kaMdlede phela lobola noma u200 ozalayo. Sikwazi ukuthola noma u10 kg we-rice. Ngeke bafo. Kamamdletshe bafo ngeke bafo. Ngacishe ngafa bafo lapha. Awu. Ubulawa yini futhi manje? Bafo angithi phela umama lo ngithandana naye. Uyisihlobo nakhona kaMamdletshe. And ugogo uMamdletshe wayeyisosha sowunesibhamu. Manje wena yini yacisha kubulala lapho? Ukuthi uMamdletshe wayeyisosha sowunesibhamu? Hayi mina ngake ngazama bafo ukuyoboleka imali lapha yana ngingakathandani nomama. Yay! Oh, kanti wena. So ngakho bafo ngayitshela nje ukuthi phinde ngiyoboleka imali lapha kaMamdletshe. Uyacabanga mawuthiwa sengiyahluleka ukukhokha leyo mali. Andike useyazi ukuthi ngithandana nesihlobo sakwakhe. Kanti wena uzoboleka imali ongekwazi ukuyikhokha? Orike sobamba inkunzi ke nawe ntambama. Kodwa-ke na amaVintethi, ungasho kanjani kumuntu onemali ukuthi uronke? Enamalini yena? Ngiyobetshela mina nje ukuthi ngironke. Unamalini lo? Kwakona nje uzuthi uyayidatha indawo ye-KFC ukuthi yona ngempela. Uhlanganaphi? Ngoba mina kuyimanje ngiyayizwa yanuka. Nami ngiyayizwa, i-KFC ngempela. Hayi. Engathi senifuna ukuthi i-KFC ngegama lami. Banyeni. Kakhulu. No. Anganiveli ngiphathe i-KFC yethu. No. Lungazidli ikhumba mfethu. Bengisacela ulethe ngala. Hawu. Ushaya lo one. Kunjani makonje? Unganigcina ibuye nesinko story. Hayi mavini. Phuma kwi-KFC yami ndoda. Okay. Yasho madoda. Madoda, usikakane mingaze nimbone idlula ngala. Hayi, lutho bengakaze adlule ngala since kuseni. Ukusho ukuthi mhlawumbe uhambe ngaphezulu. Marvin. Bangasikade ushawa nje. Ushayela i-KFC.
Obani? Okanyiso. Inkaniso. Enyaka. Ngiyakaze ngimbone ngisho nje chicken data semgaqweni lo. Marvin, kuyimalini u9 pieces we-KFC? Hayi, madoda, ngizonibona. Usikhakhana ngaze angibamba angibulalele egangeni. Ikhasi kwaba isegangeni. Hawu. Bekufanele athini? Egengeni. Segangeni la. Cela udlala. La kusemazi. Vele bangangibele. Yimi. Hayi no, ukuthi ngifuna ukufika kuyimama ukuthi ngifuna ukuyichomela lapha ngiyodlala. Yimi lo no mfafethu. Ngaphandle kwalo. Hayi, mina ave ngiyakubhelezela. Manje inkinga kuzobe ngathi ngenzela iKFC. Kodwa hayi, yazini singahamba sonke. Vele laphana ngiyochoma. Ngifuna ukuthi ngidlula nje abone ngathi uthi ngiyonibless. Awu cha. Man, kanti akuzosibless. Ho, kanti wena ngithi ngizobanja inkunzi. Hawu, man, unjani mfethu? Akwazi umbona ukhomzini yazi ngithi unyomzala kuyena. Hawu, utheni? Hayi no, uthe Hayi. Wena uzwana noNjova. Mengikutshela uzoxoxela uNjova. uNjova mase ehambe tshela wonke umuntu la endaweni. We, kanti yekela. Okay, lalela. Uthi angimtshela ukuthi uye kuba emlazi kababakhe kushonile. So, ushiye mina ukuthi ngibe in charge. Ukuzwana noNjova konke lokho kungidalela amabhadi. Kanjani nje? Ngixoshwa kanjani emsebenzini sengineminyaka emingaka? Shuthi umuntu usezoba yiphara. Shuthi sengizoba yisaha. Ngangcono nawe Jwala ukuba uyakhuluma. Mhlawumbe ngabe ungilethela ama-solutions manje. Sikhakhana. Jwala. Wena loyo? Hayi mina baba Sikhakhana. Bengithunywa uma uthe ucela ngizomcela inyama yakhe edifreeze. Awume. Ingabe ufuna ukuyiphaka namhlanje? Yebo ngiyacabanga. Awumtshele mfana muthi ngisadiliziwe emsebenzini kanti negrosa bengakayithengi. Bengicabanga ukupheka yona inyama yakhe namhlanje. Hayi khuleka mfana, vele yona ngizoyiphesha. Awungeke baba Sikhakhana ukusho ukuthi uchaza ukuthi ayisezukudliwa inyama ekhaya namhlanje. Awungeke izolo ekhaya silale ngekabishi elinganamazambane ngoba sithemba lawo mazambane so adla nenyama namhlanje. Sikhakhana. Sanibonani. Sacela ukubuza abantu ukuthi animazi lo bhuti lo kuthiwa ukhomzini omude ohlala ngala phezulu. Ukubuza ningaze nimbone.
ayilutho. Kodwa umntazana naye kakhulu uBhongo. Ya, uBhongo bese ngimbonile naye wangichazela ukuthi ngizohamba ngishonele ngiphinde nginyuke ngiphinde ngijike. Ayi manje ngiyaduka mina la. Mina nje mangase ungiphi inamba yakho ngingakufunela yena ngize ngimthole. Inamba yani le? Hawu, awukahle. Uyazi baby girl ngikhuluma ngiphi inamba. Ungayenzi leyo nto. Ayi futhi mina ngikwazi ukuthi ukhuluma ngani ngoba inamba engiyiphethe la iyodwa. And umnikazi wayo wathi mengichazela wathi 9. Nami angazi kanjani kodwa nansi. Hayi no, mina ngase ngimbone uKhomzini. Oh, ayi alright. Cela mina nimbona manje nimtshela ukuthi uAnithi uyamfuna and unomyalezo wakhe ophuthumayo. Alright, mina ngizokwenza njalo. Hayi. Kanyisi. Muthi uhambe lokhu uzishayisa isection ngamabomu. Mina ayibali ukuthi usaphelele yini. Hayi no, ukuthi angimthembi. Ngithe phuma kwi-KFC yami mfethu. Hlangana so. Kuseke. Sihlanganene awubona ukuthi sihlangene la. Awusuke umkhume lento efaka ekhanda futhi. Awe, kokheli. Nangu Mandisi. Useshona manje mkokheli. Manje. Sasa babathathu ke manje be-KFC. Mavini bra wami. Sunesicefeke manje. Awukwangcono nanginotshovicho. Shayisa la bra wami. Bra wami, ngikunika nali iroute mfethu. Ngifuna ukhupele lo. Usanesicefeke. Wenzeni nona? Ngibona ngifuna umbamba. Umsha.